Sawubona babuke, ngingudkt Revathi Ramaswamy wase-Apollo Hospital eSecunderabad. Ake sikhulume ngama-ovarian cysts. Yini i-cyst ye-ovarian? Noma iyiphi i-cyst iyisikhwama esincane noma ibhaluni enoketshezi ngaphakathi, kanti i-ovarian cyst ingaba ngaphakathi esithweni sowesifazane esibizwa nge-ovary noma ingaba eceleni kwe-ovary. Hhayi zonke i-ovarian cysts ziyingozi. Eziningi zazo zilula futhi ziyanyamalala zodwa ngaphandle kokwelashwa. Lezi zibizwa ngokuthi ama-cysts asebenzayo, futhi okudingeka sikwenze ukuphinda i-ultrasound inyanga noma ezimbili ngemva kokuyithola. Okumangalisayo, iningi lazo liyanyamalala. Kodwa uma zinganyamalali, futhi uma zikhula zidlule kuma-sentimitha amahlanu, siyabheka ukuthi yini ekhona ngaphakathi kule cyst. Sikwenza kanjani lokhu? Senza i-ultrasound, sibheka ukuthi okuqukethwe ngaphakathi kufana namanzi, kuyagxila, noma kukhona okunye okuqukethwe njengamafutha, noma kwesinye isikhathi izipikili, izinwele. Lezi zibizwa ngokuthi ama-dermoid tests. Kwesinye isikhathi uthola ushokoledi, ugqinsi, izinto eziwugqinsi ngaphakathi, futhi ukuxilongwa kungaba i-cyst endometriotic. Ngezinye izikhathi ukwakheka kwe-cyst kuyaphazamiseka. Okungaphakathi kungaba yizigaba eziningi. Ugqinsi lwe-compartment luyalinganiswa, kungakhathaliseki ukuthi ama-compartment amancane noma aminyene ahlukanisa i-cyst ibe maningi, amancane, uyazi, ama-cysts. Futhi ngezinye izikhathi uthola izinto eziqinile ngaphakathi kwe-cyst. Lokhu kusisiza ukuthi sikwazi ukubona ukuthi i-cyst ilula nje, i-serous cyst, i-mucinous cyst, i-dermoid cyst, i-endometriotic cyst, noma i-malignant cyst. Ngokusekelwe kulokho, siyelapha, futhi uma kuyi-cyst elula nje, okumele sikwenze ukususa i-cyst kuphela bese siyishiya i-ovary. I-ovary ibaluleke kakhulu kumuntu wesifazane. Uma kuyi-dermoid cyst, khipha i-cyst, uyifake esikhwameni futhi ubone ukuthi okuqukethwe kwe-cyst akuchitheki ngaphakathi kwendawo yesisu ngoba okuqukethwe kuyacasula, futhi sidinga ukukhipha isikhwama ngaphandle siphelele. I-endometriotic cyst sidinga ukuthola ngophenyo olwengeziwe ukuthi ikhona yini enye i-endometriosis ehilela amathumbu, umgudu womchamo, ulwelwesi lodonga lwesisu, futhi sihlele ukuhlinzwa ngendlela efanele. Uma kuyisimila esiyingozi, yebo, sidinga ukwenza olunye uphenyo ukuze sithole ukuthi imuphi umzila ofanelekile wokuhlinzwa, ukuthi ukuhlinzwa kungenziwa yini, noma ngabe kufanele kwenziwe yini ukwelashwa ngamakhemikhali. Ngakho-ke, uma une-cyst, ungakhamazeli. Iningi lazo alidingi ukwelashwa futhi ziyanyamalala zodwa. Abanye babo badinga ukwelashwa, kodwa susa i-cyst futhi ugcine i-ovary ngemuva. Kumele uqhubeke uhlola udokotela wakho njalo. Ngokuyisisekelo, ungethuki, ungasikhiphi i-ovary ngokungadingekile futhi uhlele ukuhlinzwa ngendlela efanele. Ngiyabonga, bangani.